Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube yini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asuphule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje, lapho sishumayela khona ivangeli lombuso wezulu, kube ngukuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, kube ngukuthethelelwa kwezono. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi, uJesu Kristu esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisolela eqinisweni nasekugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ukuze wonke umuntu afinyelele ekulazini iqiniso egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu. Izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osemazulwini ngokusipha amandla okuvuka namhlanje ekuseni ukuba silizwe ilizwi lakhe namanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingeni sekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Mzalwane, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho sihambisane endleleni yokugcwele. Bazalwane, yamukelani umfundisi uHlekizoli ozobe sihola ngesifundiso sanamhlanje egameni elihle leNkosi uJesu. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu uNinimandla onke. Silokhu silebona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso. Ukhulumisa kwena. Yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu uNinimandla onke. Akekho olingana naye, akekho ofana naye, akekho olingana nobungcwele bakhe. Ngakho-ke siyambonga yena onhliziyo yakhe ihlanzekile, inhliziyo yami ingcolile, ongikhombisile ukuthi injongo yokuphila ilele kuphi. Ngabona kepha inhliziyo yami engumkhohlisi isangilibazisa ukungiduduza ngenkohliso. Inyama-ke iyayithanda inkohliso, inyama iyakuthanda ubumnandi, inyama iyakuthanda ubucwebe, ubukhazikhazi, inyama izifunela okwayo. Nomoya
uzifunela ukwazi. Uma sokwazi ukwahlukanisa ukuthi inyama ifunani nomoya ufuna yini, ilapho khona sokusuke usufinyelele esigabeni sokuthi ukwazi ukwahlukanisa ezinqumweni zakho. Uthatha isinqumo sowazi, awuthathanga isinqumo ungazi. Uthatha isinqumo sowazi ngokuba sokwazile ukwahlukanisa u-wrong no-right, ukubi nokuhle. Usuyakwazi-ke manje ukuthatha isinqumo. Njengoba uthatha isinqumo nje, usithatha isinqumo ngokwazi. Sokunesiqiniseko ngesinqumo sakho, awungabazi. Thatha nje isinqumo. Ukuthatha isinqumo, ukuthatha isinyathelo, hayi senyama. Okay, hayi ngokwenyama. Thatha isinyathelo ngokomoya. Awusebenzisi inyama uthatha isinqumo, usebenzisa inhliziyo yakho. So uma inhliziyo yakho ke ikhohlisa, izinqumo ozithathayo ezi-wrong zingakanani. Uma ubheka inhliziyo yakho, ngoba phela inhliziyo yakho akufanele ibhekwe yimina. Akufanele ubheke inhliziyo yakho. Ngeke ukwazi ukulungisa inhliziyo yakho. Munye kuphela walungisa inhliziyo yakho, uNkulunkulu. Uma-ke ukhulunywa ngokulungiswa kwezimilo, ungamthatha umuntu omuse egele aphume isigebengu ngaphezu kwalokho oqala, ngoba akuzange kube khona lento kuyena yokwamukela ukwahlumelelisa kwezimilo. Indlela kusayindawo yokwahlumelelisa isimilo namanje, ngoba abanye baphuma befunda khona benedifiketi, abanye baphuma benamakhono. Ngoba yini sebefike bahlumelelisa isimilo. Iba ingxenye yokwakha umphakathi, ungabi ingxenye yokubhidliza umphakathi. So usekhethile-ke manje, baphuma endaweni eyodwa kepha befana. Baphuma kuphi endaweni eyodwa ejele kepha befana. Lo munye usakholelwa ukuthi yena usemele abe iphanda enze imisebenzi le ezomjabulisa, imenzele imali ngokushesha ngale ndlela le afuna ngayo. Ngakho umlembeza wakhe noma inhliziyo yakhe uyibona kanjani? Uyibona ngesenzo. Angikwazi ukungena anginawo amathuluzi. Ngisho ngaba udokotela ofundeke kangakanani enhliziyweni abantu, ngiyefika inhliziyo yomuntu nje ile yona ibhakuze noma seyithulile. Kepha angikwazi ukuyivula phakathi, ngibheke phakathi enhliziyweni yomuntu ukuthi khona. Uma bengase kuvula inhliziyo zethu, ngiyawasaba amahlazo asenhliziyweni yami. Inhliziyo iyodwa. Ngiyawasaba amahlazo agcwele inhliziyo yami. So uma uNkulunkulu ekwazi ukukhanyisa inhliziyo yomuntu, ayiveze ubunjalo bayo, uyena kuphela umuntu ebukayo ukuthi cha, unamandla enhliziyweni yami. Ngoba njalo befika enhliziyweni yami kuba khona ukuthula. Kunezinto nezimo ongeke wakwazi ukuthi uzigweme, yebo bezifika suke zokunyakazisa zikususe endaweni yokuthula. So umsebenzi wakho ukuthi wenze njani? Uhlale endaweni yokuthula ukuze umsindo ufike kudlula, ungazange uzuphazamise, ngokuba bona uqonda ukuthi-ke njengoba uphila nje ngeke kuze kube mnandi njalo. Khona izikhathi ezinhle, khona izikhathi ezimbi, khona izikhathi zokujabula, khona izikhathi zokukhala. So ngaphansi kwelanga khona lonke uhlobo lwesimo ongekwazi ukusigwema. Njengoba abantu bebangaka emhlabeni, akhona yedwa umuntu emhlabeni ongalungiswa yimina. Kepha uNkulunkulu angangisebenzisa enze umsebenzi wakhe kumuntu. Yazi yile phezulu. uNkulunkulu angasebenzisa umuntu, gcwaliseke izwi lakhe, usindiswe umuntu. Ezindaba ngokuba yini? Uyena kuphela okwazi ukuthinta inhliziyo lomuntu. Njengomuntu anginika incwadi ke manje eJeremiya ke manje sesiza ukuthi uNkulunkulu uthinte inhliziyo.
Bese uphinde unginike incwadi eSamuel sahluko 16 lapho khona uSamuel eyogcoba uDavide sizwe ukuthi uNkulunkulu uthi asesiqale yona lo ncwadi bese ke emva kwaloko ke sizwe uNkulunkulu ukuthi uthi bese sibalansise ngale ncwadi eDelisa zimbili kuphela amahubo manje incwadi yamakhosi incwadi yaSamuel yokuqala sahluko 16 umbhekeleke lapho khona uNkulunkulu esethi hamba-ke manje Samuel uyendlini kaJese ufike lapha endlini kaJese ngizokhombisa uzofike umgcobe uthe bese afika manje abakeliswe wase babuka-ke uNkulunkulu wathi cha akusiye no waphinde waya komunye uyakhona etholayo wayesedlule komunye wayebheka wambone mude wambone ngathi kumfanele ukuthi lo angabe inkosi wathi cha uNkulunkulu ungabheki ngaphandle mina angibheki ingaphandle lomuntu angifani nani thina sibhekana ngaphandle yabo nje manje uma ngihluphekile ngingenazo impahla zokugqoka ngihamba emgaqweni abantu bangangihleka kepha ngibe ngimkhonza uNkulunkulu yayizona leyo khona nginkulu akungifiki ukuthini ngikhonza uNkulunkulu ngihluphekile hayi ukuba nkulu lokho kusweka ukuba nkulu kwenkuphelo uma ngihluphekile ngihlwephu nginkulu ngihluphekile inhliziyo yami kepha inamathele kuNkulunkulu wena unemali uhamba ngemoto ebizayo uhlala emzini kalokusho umbonga uNkulunkulu kepha imisebenzi yakhe ingafakazela uNkulunkulu noma uNkulunkulu uthiwa umbongi uhlekise ngokuthi-ke wena ukhonza uNkulunkulu wakho ukwenzelani okuhlwempu uhamba nqunu nje mina uNkulunkulu wami ukwenzelani uthi umbhalo bonke abaziphakamisayo bazokwehliswa ngokuba yini yonke le ekhulumayo uJesu uthi-ke njengokugcwala kwenhliziyo uyoza izithelo olimini uma kuwukuthi enhliziyweni yomuntu kugcwele ukufa njalo bekhuluma ukhuluma ukufa nokukhathazeka nosizi uma umuntu egcwele ukuphila njalo bekhuluma kuphuma ukuphila ezindebeni zakhe ngokuba yini zigcwalisiwe uthi-ke omunye gcwalisa indebe yami ngamafutha uthi njalo uthini uthi gcoba ikhanda lami ngamafutha gcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima ngaziwayo phazamisela indebe yami iyachichima so uNkulunkulu lokethelile nje enkomishini yalowo ofuna ukuhlakanipha kuyaloke kuyathelwa nje njengoba kuthelwe nje kutheleke chichima uchichima yini uchichima ubuNkulunkulu ngokuba yini ubuhlakani kaNkulunkulu kuphila kuyena njalo nje ngezikhu zakhe zomoya zomzimba kuphila kuphuma ukuchichima kukaNkulunkulu inhliziyo leyo ekhethe bani uNkulunkulu kepha inhliziyo ekhethe isitha uSathane nayo inemisebenzi yayo ngaphakathi enhliziyweni ihlezi igugubele isimo sezulu nje kushayisana imbali kuyabanda akukho ukufudumala kuvela behlangene ngamagama abantu ukufudumala kuvela uma ichithile igazi ukufudumala kuvela uma ukuthi kuxabene abantu ekhona ikona kufudumala kwaziyo lokho ukufudumala kusekuzondeni ngokwezinga eliphakemeko ukufudumala kuyahlukana so uma-ke uNkulunkulu edila nenhliziyo yomuntu incwadi kaJeremiya incwadi yama-11 yaSamuel usethini uNkulunkulu incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 16 verse 7 yeah kepha uJehova wathi kuSamuel ungabheki isimo sakhe nokude ungabheki isimo sakhe nokude komzimba wakhe noma ukuthi mude kangakanani ngoba ngimalile lokhu uJehova engabuki uthi lo angimvumanga lo angimgcobile lo angimgcobi lo ngiyamanga lo ngoba uNkulunkulu akabheki ingaphakathi komuntu
Ngimalile lokhu uJehova engabukisi obomuntu. uJehova akabuki njengami nawe thembe sibukana ngokwenyama ngoba thina sibuka inyama kepha bese sazana ngokomoya sikhuluma ngokomoya yayibona nto leyo imali wajayele lokho kumele bayizodrive yabona imali ukhuluma nawe ngale ngokwenyama umise ngokwenyama ngokomoya yena uyahamba kepha before ahamba kufanele phela angiholwe ubright ngokomoya fanele ngiholwe yizwi akhulumile elibiza manje kufanele ngihambele phambili noma ngihambele phambili kufanele sihambisane ngokomoya yizolo le yonke into ime ngohlelo yizolo so manje ke njengoba ngiveza ke lento le yokuthi uNkulunkulu akabheki ngaphandle mina nginikwe ukuthi ngibe namehlo njengoba ngisenyameni nezipho nezandla neminwe neqhomo namazinyo amakhulu nginezinwele nginamashiya yabo nje uma ngisusa amashiya ami kuyasho ukuthi eshodayo ngoba uNkulunkulu wabekela isizathu ukuthi amashiya abe khona emzimbeni ahlobise umzimba namazinyo ami njengoba nje ezimbazo emagaka hayi ngoba kuyiphutha amandla akhe esikhathi umbumba ngothando ngithandiwe njengoba ngithi noma ngabe umnyama noma uyisidudla noma usilele noma umuntu omfishane noma ngabe ushile yena usebenza ngokomoya kufanele usemhlabeni ukwenzile kepha into ebalulekile indawo lapha kamoya so lezi zinto lesenginazo zisebenza emhlabeni namehlo ami namazinyo ami nalolimi lami nalezindebe zami okwanje emhlabeni ngale kunomzimba wakhona kunendlela yakhona ngale siyakholelwa ukuthi abantu bayimoya kithi ngoba abanye bese befika abanye abantu ababiza yabo usuke emizela ini ngoba uyakholelwa ukuthi lokhu kuyaphila lokhu so nangaleka nemzimba yakhona ngokwezi kaNkulunkulu uthi sinemzimba esemhlabeni eyomhlaba sinemzimba esezulwini ekamoya Ikhona imizimba yasezulwini. ikhona nemizimba esezulwini Imizimba yasemhlabeni. imizimba yasemhlabeni Yaba inkazimulo yasezulwini iyodwa neyasemhlabeni iyodwa. inkazimulo yasezulwini Iyodwa. yasemhlabeni Iyodwa. inkazimulo yasezulwini Iyodwa. yasemhlabeni Iyodwa. okay sinenkazimulo ezimbili esezulwini yasemhlabeni uma kuhlangana nomzimba wami ngaphansi kufanele kuvuke kamoya ngoba lo kamoya ibona lo uNkulunkulu athi uNkulunkulu esemdalela umuntu wayesephefumulela umphefumulo wokuphila kuyena so umuntu lo mphefumulo wokuphila esamakhile uNkulunkulu umfanekiso wakhe waze wamakha uNkulunkulu wamfaka inhliziyo glory to God wambopha ukuthi umuntu abe isigqila sokuthi wenze intando kaNkulunkulu ngenkani kepha ukwazi ukuthi uthathe izinqumo usathando ungena kwena ngezinqumo ozithathayo ngenhliziyo yakho eyaziwa uNkulunkulu nawe usathando Zonke izindlela zomuntu zonke izindlela zomuntu zimhlophe kuphela emehlweni akhe. Yebo uJehova uyalinganisa imimoya. okay emehlweni omuntu ngeke sibheka ngezinqumo njengoba ikhuluma le ncwadi ngokuthi zonke izindlela zomuntu zimhlophe so wonke umuntu emehlweni akhe izinqumo azithathayo uzibona zizilungile kepha uNkulunkulu ngelinye ilanga uthi-ke uzona zonke izinqumo ozithathile ngizokwahlulela ngani ngezinqumo ozithathile glory to God ngokuba yini uNkulunkulu usahlulela ngezinqumo ngiyatshela mina yabo ngiyakhuluma lento ngishwele ngibeze kepha lento ukuthatha izinqumo ayikho lula especially masulazi iqiniso likaNkulunkulu akukho lula ukuthatha izinqumo ngokuba-ke kunama-conduct nama-conditions nama-guidelines nama-terms and conditions azogada ukuthi ungakwenzi lokhu according to uNkulunkulu akukho right usugadile manje uyabheka ngenze njani ngigcwalise inkanuko yenyama yami ngithathe lesinqumo noma ngigcwalise intando kaNkulunkulu ngithathe lesinqumo ukuna kuphi ekumele ngikwenze ingakho kuthiwa-ke umuntu usebhajwe phakathi
kweke nendawo eqinile. Ubhajwe phakathi kweke nendawo eqinile. Sekumele nje isinqumo. Ngikhuluma nje ngokuthatha kwezinqumo. Akukho lula ukuthatha isinqumo sokuthi wena usuzoba isigqila socansi. Unikele umzimba wakho ukuthi udayiswe. Akukho lula ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ulahle umngakho noma ubulale ingane yakho. Kepha abantu babulala ingane zabo ngenxa yokuthwala namhlanje. Bathwele ngezibeletho zabo, bathwele ngezimbewu zabo, bathwele ngenhliziyo zabo. Banezifungo nezimfihlo enhliziyweni ezenza bangakwazi ukuthi balale ngokuthula ebusuku. Yebo emini bahamba ngezimoto zalokusho, yebo emini bahleka bagezi babe bahle. Kepha ebusuku ngokuba unembezo lecala ukuthola ukuphumula nemiphefumulo yabo iyasindelwa. Hayi ngoba uNkulunkulu ekuphalisha ngokuba vele umoya ongalungile awutholi ukuphumula ungaphumula. Umoya nonembeza onecala awutholi ukuphumula. Ingakho iBhayibheli lilona lokukhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe. Yazi kakhulu indaba uthatha isinqumo sokukhuluma iqiniso wazazi ukuthi ubhedile. Enye futhi inkinga leyo enye inkinga yamsanje mpakamo. Angifuni phela ukulahlekelwa isithunzi sami. Angifuni ukulahlekelwa isithunzi sami. Angifuni abantu bangibone njengomuntu ophakeme. Kukusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke? Bahlonipha abantu kepha wena ngaphakathi ufile. So usole wena umbhodi nje. Bafake bona bafike. Ngokuba siyaphila thina singabantu sambe nezinqumo ezimbi engishoze sizazi ukuthi lezo zinqumo zimbi. Kepha sizithathe ngoba sifuna ukugcwalisa izinkanuko zethu. Wazuza izwe lonke. Yini ongayinikela-ke manje ukuhleka umphefumulo wakho? Asike sithi manje siyase ukunikela nje. Ukuhleka umphefumulo wakho. Yini ongayinikela? Ukuhleka ini umphefumulo wakho. Ofuna yini engingayinikela manje ukuhleka umphefumulo wakho kulolu zimboni manje? Yini? Manje uma ngithatha wona lo mzimba oyingubo uNkulunkulu. Nguthathe isinqumo. Yabona akhuluma ngomoya umuntu ukhuluma ngabo. Kepha omunye umuntu uyazi osenhlizweni yakhe. Uma ngithatha isinqumo manje, leso sinqumo sizoba nomthelela kwimiphumela engizoba nayo kusasa. Isinqumo engisathe. So isinqumo lesinqumo sathayo. Uma uhlakaniphile ukwazi ukubona ukuthi kusasa sokwenzakala ngesinqumo sathayo. Kepha uma uyisibula isinqumo sanje namhlanje awusibheki kusasa ngoba yini ujabulela namhlanje. Kunjalo umuntu ophila ngokukholwa nangokuqonda isizathu sokuphila. Akaplaneli injabulo yethamba, but uplanela ukuthi nje kusasa fanele ngithi mengivuka ngifaka ucingo uzobona ukuthi kusasa ukwenzile bese khona ucingo limile. Ingadi linye izinto lezi izinqumo ezethayo ubona imiphumela kusasa usenengadi usedla izithelo zani zemsebenzi yakhe ezinqumo zakhe azethi ushuba ukathuka imvila isinqumo sakho leso isikhathi asehli. Inqala kuJehova imisebenzi yakho ukuze konke okwenzayo kuncikise emalini. Inqala kuJehova imisebenzi yakho ukuze kuqiniswe amasu akho. Ukuze kuqiniswe yini? Amasu akho. So siphila emhlabeni onezilingo, emhlabeni onezimo nezinselela zakhona la emhlabeni. Ngapha iqiniso lithini? Uma sowazana noNkulunkulu awukhathazeki ngazinkathazo nakukonke umuntu. Uma sowaze njani ukinqele ini imisebenzi yakho yonke. So amasu ozobunawo avela kubani kuyena. Usizo ozobulithola livela kubani? Livela kuyena. Ngoba uzamthatha ithemba lakho yinike le nto Jeremiah la isifika manje. Yinike amanye le nto Jeremiah. Incwadi uJeremiah isahluko 29. Yes. Sahluko 29 uyaphi lapho manje?
Sakhiwo 17. Glory to God. What I say. How bright, how shake. Glory to God. How bright. Verse 7. Verse 7. No. If you look at it from verse 9. Verse 9. If you read verse 11. Inhliziyo iyakhohlisa. Inhliziyo iyakhohlisa. Ngaphezu kwakho konke. Futhi imbi. Futhi njani? Imbi. Futhi njani? Imbi. Futhi inhliziyo ingumkhohlisi iphinde futhi ibe yimbi. Ukuba njengoba ngisho ngithi-ke inhliziyo zethu azifani. Ngingakukholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, bengizikholelwa nje ey'ntweni ezenziwayo nami ngile ingxenye yazo. Kepha njengoba lifika iqiniso enhliziyweni yami, lafika langambulela ezinye izinto inhliziyo yami ekhohliseka ngazo akuvele konke. Ngifuna ukuthi ngiyiveze le nto uzo-understand ngokwencazelo engizokunika. Ufika kwezinto kaNkulunkulu kuwena akusho ukuthi kumele fika yonke kwele into izokwambulwa, but khona izinto azokuthinta kuzona ezizovuselela unembeza kwena. Kuzoba kwena ukuthi unembeza uyagoloza noma uvumela ugoloze noma uyawusindisa unembeza. Ukuba yini? Kunezinto, kunabantu abanenkani ngale ndlela le eyisimanga yokuthi noma esefa uncamela ukufa ngenxa yempalamo, ngenxa yokuthi akafunanga ukuze lesigaba sokuvuma ukuthi yena u-wrong. So ukuba wrong akubeki esayidini lokubi. Kuba indawo yokuthi la ukhona uthi ukufundisa kuphela. Umuntu ovuma ukuthi akazi ukuba yini ufuna ukufunda. But umuntu ongavumi ukuthi akazi, lowo muntu lowo akafuna ukufundiswa, asikho isidingo sokufuna ukuphikisana naye. Asikho isidingo sokuthi ufuna ukuqaphisana naye ngamazwi. Ngokuba izinga lakhe lingekho, musu umehlisa ngenkani. Ungathatha umuntu ophakeme uzobehlisa ijabo hleli ngakho ngenkani uxabana. Fanele kube isimo somphoqo ukuthi ngelinye ilanga athi uyahamba imoto yakhe igingqile. Athi esibhedlela afika ahlale lapha kwa-medical aid, kuphela yona i-medical aid ekukhoma lokho kuthiwa kuyakhava. Kudliwe umuzi ahamba umfazi. Athi aphuma impilo engahle emshaya avele angene etshwaleni ashidla ngambili. Azobe sihlela ngaphansi kwe-bridge. Esenkulu-ke sekuyisimo esimphoqayo useyamukela le mpilo. Njengoba ungeke umphoqe ukuthi lo muntu akahamba ayohlala emgaqweni, cha. Ngoba akekho umuntu ohlala emgaqweni enentshisekelo nothando. Bonke abanezizathu zokuba semgaqweni. So lento ekhuluma ngayo ukuthi-ke umuntu awukwazi ukumkhombisa ububi bakhe, umphoqelele ukuthi yenze njani, avume lento efunayo ukuba nawe umfundiswa ngenkani indaba yokukhona. Lento le ikhulunyiwe yafika endaweni nangesikhathi esifanele. Kunezinto ekumele zenzeke endaweni ngesikhathi esifanele. Iyakho ngikutshela lethi, akekho umuntu ongalungisa inhliziyo yomuntu noyedwa. Umuntu angakhuluma ngezinto ezakhayo, kepha ezinto nje ezingavela njengezwi loNkulunkulu enhliziyweni yami. Ngithi lowo muntu lowo usekambulele into esenhliziyweni yami. Ngiyabona umuntu ozonesixazululo, ukhuluma ngomuntu ozoqala ngene umsuka wenkinga ukuthi inkinga yakhe isenhliziyweni. Lokuqala nje umuntu emelikazi yini engiyibonayo inhliziyo yami. Ngoba yini ithi incwadi kaJeremiya? Inhliziyo iyakhohlisa. Inhliziyo iyakhohlisa. Ngaphezu kwakho konke. Futhi yimbi inhliziyo. Ukuwe uyafuna inhliziyo yakho ikhohlise, usuke lazi iqiniso ukuthi ekugcineni iyakhohlisa. Futhi yimbi. uNkulunkulu ufuna ukulungisa yini inhliziyo yakho. Ukuthi umumbi ngaphandle kanandaba. Ufuna ukulungisa inhliziyo yakho, ayihlanze. Bekhuluma ngenhlanzeko nangokugqoka ingubo bathini yini lengubo lena, iline ecolekileyo, iline emhlophe engenabantu. Khuluma ngenhliziyo emsulwa. Yingakho incwadi yaMateyu uthini babusisiwe abahlambulukileyo enhliziyweni ngoba babona umsuka kaNkulunkulu. So uma angahlambululi inhliziyo yami ngiba yiqobi. Ngeke ngibone umsuka kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzongipha amandla nesibindi ukuthi lento ethi iqiniso ingasuki kumina. Kungabi iqiniso ngoba ngivula mina, kube iqiniso ngoba sengibhekene nami ngivuma ukuthi ngi-wrong ukuze ngifunde. Ngeke uthi uyaphenduka uNkulunkulu ungazange uvume ukuthi wena u-wrong bese wena uzofunda.
Kuthiwa yini abantu bakholwa kepha indlela zabo azishintanga ngoba bafundi. Uzokubuza uthi lekodweni funda phela ukuthi inhliziyo yakhe ilungiswe ngoba vele sinana nje sonke siyakhonza sihlangene ngoba sizolungiswa izinhliziyo. Wenza inhliziyo yami ngitshela ukuthi-ke uBrent utshela ukuthi ungcono sekuphelile ngami. Kubani babe lapho uBrent. Once ngazitshela loo nto uBrent utshela ukuthi ungcono. Mina sekuphelile ngami. Why? Sengenze lento yokuphakama ngokuthi lokho ngibhekene noBrent kumashundela. Yengena lento usathane engena ngomnyango yengelele ongayizi. Awusabona inhliziyo yakho sekuphila umoya ongasile. Loyo ngizobona ngaphakathi enhliziyweni yakho ukuthi lo uzitshela ukuthi ihambisana nomoya. So kuvulekile usathane. Inhliziyo yakho ikukhohlisa wena ungazelele ngoba lithi iBhayibheli-ke hlalani niqaphile. Ayizwa lento le. Hlalani niqaphile. Usho iBhayibheli. Hlalani niqaphile. Uhlala uqaphile akhulunywe ngamehlo enyama, akhulunywe ngokomoya. Ukwazi ukwahlulela ngokomoya ukuthi ngabe lo moya uzayo uza nani. Ngabe lo moya uyaphi. Ngabe lo moya ukhazi thini. Yabona ngaleso sizathu ilapho khona uqala khona ukwazi ukwahlulela ngokomoya. Ungabuka umuntu ngaphandle njalo nawe isidakwa lesi oyawa isigebengu lesi. Mlalele umuntu ngoba amandla okwahlulela solimini. Umuntu uzahlulela yena ngokukhuluma. Ingakho uJesu athi-ke njengoba amazwi akho uyawahlulelwa. Njengoba amazwi akho uzawuhlulelwa. Nangendlela owenza ngayo uzokwahlulela. Yini indlela owenza ngayo? Indlela othathe ngayo isinqumo. Indlela othathe ngayo isinqumo. Ikubekile incwadi yaJeremiya. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke futhi yimbi. Ubani ongayazi na? Ubani la empilweni ngitshela isizathu isisodwa. Kungenzeka kukabili. Uzofunda noma uzongcebeleka. Bonke abafuna ukungcebeleka angeke uhlaya ngabantu abaningi. Abantu abaningi bafuna ukungcebeleka ngezidakamizwa. Bangayazi injongo yempilo. U-enjoy ngezidakamizwa uzophenduka isibotho noma uzophenduka iphara. Babizwa ngamaphara nje igama elifanele isenzo sabo. Hayi bona babantu abambi. Bonke uNkulunkulu phakathi bayaqala ngoba kuthiwa khona izigebengu. Khona amasela. Banamagama khona baqambayo futhi. Nabakanjiwe kuthiwa amaphara. Impilo abayikhethile yokuphara. So, ungcebeleka kwabo kubakholela kuphi ekufeni? Ungcebeleka kwakho ngabe ukukholela kuphi? Ngoba phela ukufunda kwakho kukhombisa ukuthi wena lemhlabeni uyazi ukuthi ufike ufana necomputer. Glory to God. Sonke sifike sifana namakhompyutha. Ngesibonelo, umfanekiso. Ukuthi umuntu makuthiwa wathiwa njengokhompyutha. Ikhompyutha engenayo isoftware, engenalutho nje kuyikhompyutha iplain. So sebeligcwaliseke manje ngama-software nama-program-ke ikhompyutha leyo bayihlele. So ama-program lawa afana nezimfundiso nathi esizithola ezisiprogramayo. La nto basipika. Uma ungazange uphume nemanual. Ngesikhathi uphuma nemanual wena ufunda indlela okumele uphile ngayo ngoba uyimethila okumele uphile. So ngabe yini oyifaka engqondweni yakho ukuze uphile? Noma uyangcebeleka. Abanye bangcebeleka ngokutshwala, ukuthanda ubumnandi, ukuthanda amantombazane. Bakubona nje kwi-holiday lokuphila lemhlabeni. Amantombazane bayabashintsha left right. Abanye bayadunyelwa emakhaya abazazi noma abafana noma amantombazane. Kugcwele umyeni yakhe. So, bayangcebeleka zindlela zonke. Lithi iBhayibheli bafunda njalo. Kepha bafinyelele eqinisweni. Abafundile abantu umhlobo.
banezitifiketi namajazi plus namagama phezulu bawo-doctor zone one-PhD ne-masters ne-honors ne-degree. Kepha abafundile ngokwempilo, glory to God. Bengizothi angidingi okanye ukuze kushumayela nje. Angidingi ama-spice entshumayelweni yami. So manje uhlala nobani, uba nokukhuluma nje beni yakho, uba nokufundisayo. Khona indlela yokuphila kuphi ekhaya, yapha khona indlela yokuphila emhlabeni, glory to God. Angizothi so let me phethe imanual ingitshela ukuthi ngizophila kanjani kuphi ekhaya, futhi ngizophila kanjani kuphi kwami noma nesempilweni. Izingqinamba zikho yini zikhona. Yini oyenzayo ngokufunda ngiyazilungiselela, glory to God. Ngokufunda ngazi ngempilo ngiyazilungiselela ukuthi empilweni bengihlangabezana nezimo nami ngikwazi ukuthi ngime. Enhlizweni yami kube khona ukuthula. Khona ushaya imali-ke manje ihlangane iy'nkazi funa ukuqhumisa ogesi. Ngithi Nkosi ngisize ngoba manje anginawo amandla. Ngiyisoni esikhulu. Lokho ngiyakuphuma. Ngiyisoni esikhulu. Ukuba bangavula inhliziyo yami ungabona ukuthi lo muntu ukhuluma kamnandi kepha enhlizweni yakhe. Ngoba yini ngifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu kumele elungise inhliziyo yami. Kufanele ngiyavuma futhi. Ngoba uma ungavumi isikhuluma esizosithanda sokuzitshela ukuthi hayi mhlawumbe uNkulunkulu ufuna ngisho kanje. Cha, uNkulunkulu ufuna ukukhuluma eqiniso. Ingakho ethi-ke ibani ngcwele ngokuba nami njani ngingcwele. Into engisondeza kuNkulunkulu ukuba semoyeni, ukuba kumoya. Kepha amazwi aphuma enhlizweni yami okuyiwona azoveza ukuthi mina ekuhambeni kwami nasekukhulumeni kwami ngiyazilandulela noma ngiyazilahla, ngiyavuma amacala ami. Isinqumo esami. Uma ngifuna ukuziduduza ngiziqinise ngamanga, ngizokuzitshela nje amanga. Ingakho abantu abamotivatayo bakutshela bathi fake it until you make it. Lokho kusho ukuthi-ke zenze umuntu ophila impilo ethize uma ungayophila impilo, uma ungenayo leyo mpilo leyo, uzenze ngathi uphila yona. Uma ungenayo leyo mpilo uzophila uphumelele. Kunabantu abaphila lowo maphupho lawo namhlanje, they are still faking it but they will never make it because yonke into abazukezile inhlabathi abakhange sisekele bakhamoyeni. Ithi yonke ingcebo yakho emhlabeni ngeke izifane ezulwini. Lapho lahlani ububi bonke. Lahlani ububi bonke. Nobuqili bonke. Nobuqili bonke. Nokuzenzisa. Nokuzenzisa. Nokuhawu. Nani nomoya. Nokuhleba. Nomoya wokuhleba wonke umoya lo. Siza inhliziyo yami nomoya wokuhleba. Siza Nkosi umoya wokuhleba. Because kunendlela eziningi zokuhleba singaboni siyahleba. Sizitshela ukuthi sahamba kahle sesiyahleba. Njengezingane ezisanda ukuzalwa. Njengezingane. Imake ifuna ukuthi-ke yabona imfundiso uNkulunkulu athi bafuna bayamkele. Tell yosana nekhompyutha. Sifana nani nekhompyutha. Uthi-ke manje njengezingane eziyani sanda ukuzalwa. Njengezingane ezinjani ezisanda ukuzalwa. So manje ikhompyutha bayisanda kwakhiwa. Inayo izinto ezifana cha. Yabo manje nayo ifundisa ngenika yona. Ibandla uNkulunkulu phila nayo nje. Phakathi kwenu lokhu ungakufaki. Nifana nezingane lizokhuliswa. Langazelelani ubisi. Glory to God. Kumele nifune ubisi olungokomoya. Olani? Olungokomoya. Olani? Olungokomoya. Uyazi uNkulunkulu ikhona lenyama. Akalenda bona lo. Uthi nalo mina ngifuna ubisi. Lezi zinto lesazikhulumayo uNkulunkulu ukhulumisa ngowezimfanekiso. Kufanele ukukhuluma ngesizwe sika-Israyeli ababizi sekazi ukuthi amadodakazi abo noma indodakazi yakhe noma indodana yakhe usuke ezifanekisa ukuthi ngendlela oyenza ngayo wenzisa komuntu obethandwa kepha wanyaza wayithatha isinqumo sokwenza kabi wangiphoxa ngikuthanda kwenzela yonke ngafundisa wangijikela endleleni
ukuthi uNkulunkulu kepha nomuntu ngasethi uyabuya uzoqinisekeza uNkulunkulu umusa wami ukwanele mkhulu umusa wami nothando lwami ngeke lalinganiswa nothando lomuntu. So uNkulunkulu uthi-ke ngiyakumthethelela mebuya esozithoba evuma ngenhliziyo yakhe ukuthi wonile fanele sizwe kusuka enhliziyweni ukuthi umuntu uyakhuluma. Hayi abantu abangabasenzisi noma abangabalingisi noma aba-actayo bangama-actor be-actela nje ukuthenga ubuso. Afanele ube-actor ngoba uma uyi-actor uhamba usenzisa labantu wena uzikhohlisayo inhliziyo iyakukhohlisa uhamba uzikhohlisa. Angisho ukuthi uhamba uzonda abantu kepha into ongahlangana nayo phuma kuyona. Ayikabi umuntu bekonile ezoxolisa kuxolele wena uyafuna umnyama bakuthethelele wena wayi ukuthi-ke nabantu ozongabathetheleli kepha wena ufuna abantu bakuthethelele bonke. Umendo wamakhosi ukudeka ekubili. Umuntu okwenzeka ukuthi awunandaba basizokele nawo. Kepha ngabe lokho right ukuthi kufanele lokwenze lokho kuba very kuhlakele. Kuzona ukuthi-ke uthi angizona into besona iqiniso. Manje akho qiniso. Akho qiniso. Ufuna ukuxolela kepha kwazi ukuxolela. Akekho umuntu ongathi sengiza uNkulunkulu ngicela ungangixoleli mina ngifuna uxolo lakho. uNkulunkulu nje mina ndi-right. Akekho umuntu oshandaza abantu. Sonke siyalapha uNkulunkulu ngicela ungisize ngicela ungithethelele imidlinzo emini kanti nangu umoya wendlu wakho uNkulunkulu uyangisukela ngisize Jesu ngisize. Uyakhala uyabuza uJesu uyayithumela abasindisi bakhe izuba zakhe ezokusindisa hlezi ekuphasile ngesandla ngokuba uthi unemicabango emihle ngawe. Uma ungethemba njengoba ngithi akukho sikhali esibekwe wena singaphumelela ngoba yini ngiyidwala lakho ngiwumphoshongo wakho uphephela kimi. Angikwazi nokusho noma ngibe proud ngisho inkosi uwumphoshongo ngoba inhliziyo yami iyakhohlisa. Kepha fanele ngikulwele ngithi Nkosi lokhona kaDavide kufake kimi lokhona lokhu kuka-Abraham kufake kimi lokhona kaNoah noMose kufake kimi lokhona kaDavide kufake kimi nami ngile indoda inhliziyo yayo esemva kwakho. Awunakuthatha uzibeke ezingeni ongeke ukubona cha ayizilona. Yazi level yakho ngiyazi level yakho ngokuzibuka kwami ngiyazi ukuthi kuthiwa ngiyafa manje ngiyazi ngitshela wena ukuthi asikho isidingo ukwazi kwami malini noNkulunkulu. Ngiyakutshela wena nawe ungasho ithemba noma uvuselele kangasi kepha okubalulekile ukuthi uhlale ezweni ngoba mina le nto engishoyo ibhekene nami noNkulunkulu ayibhekene nami nabantu. Into emele ngenze into engiyenzayo kubantu kepha lithi iBhayibheli wena ndoda othi wedlula abanye abantu nezinto ezisebhayibhelini ube nawe uzenza ubona ukuthi uNkulunkulu uzokuyeka yini. Lo muntu kodwa uyakunakela uNkulunkulu akakhethi uzoba umuntu. So ukuthi eshumayela usimla akusho ukuthi-ke usesizulwini uma singayenzi la uthi ngokuba umuntu owenza intando ngoba usezulwini uyena oyindodana. Yibona kuphela uthi umuntu owenza intando kaNkulunkulu yena kumele siyenze intando. So angikwazi ukuthi ngiyayenza into kaNkulunkulu fanele ngiyiphile bazalwane ngoba ngikhuluma kakhulu lokuthi uyazigqugqumeza ngezinto ozenzayo phambi kaNkulunkulu lezo zinto ziletha impakamo ngathi nasokuyisithenjwa. Kanti uNkulunkulu lithi iBhayibheli omkhulu phakathi kwenu mangabe inceku futhi akazehlisi ngoba noJesu efika lenkaneni lithi azange azikhukhumeze kepha wathatha isimo somuntu. Wangabona ukuthi abe noNkulunkulu ukulingana noma kube yinto angayiphanga kepha wazithoba waze kwaba sekufeni kwasesihawu wazithoba. Nkosi mase ngifunda ukuzithoba phambi kwakho ukuba inyama yami iyakhohlisa inhliziyo yami iyakhohlisa futhi yimbi. Ngitshele inhliziyo yomuntu inhliziyo yami yimbi uyangitshela uNkulunkulu. Umsebenzi wami ucela ukuthi ayigeze ayenze ibe yinhle ngoJesu Kristu
kanjani koJesu konke uJesu akushilo kwenze glory to God bese fika umuntu glory to God esengena inhlizweni yakho ukuba sonke singena ngoJesu esibili singena ngoJesu glory to God endaweni yomgcwele sengathi singaqonda zami ukuba ngigcine izimiso zakho wekwayina incwadi evuka ithi indaba mina ukuhlupheka kwami nosizi lami kwaziwa nguwe Nkosi umuntu akakwazi ukuhlupheka kwakho nosizi wakwazi isenzo esikhombisa ukuhlupheka kwakho ukuhlupheka kwakho akakwazi ukuhlupheka kwakho wazi usizi obhekene nalo njengokuthi uke emgqomeni njengokuthi uhambe uyocela kepha akayazi ingqikithi yenkinga yakho uNkulunkulu uyayazi wazi inhliziyo yakho uNkulunkulu usho njalo kuNcwadi kaJeremiya uthi-ke mina ngiyayihlola inhliziyo yomuntu bese ngiyamkomelisa umuntu njengemisebenzi yenhliziyo yakhe njengezenzo zenhliziyo yakhe mina Jehova inhliziyo ngitani ngivivinya inhliziyo ngihlola izinto unamandla uNkulunkulu afuna ukukholisa hayi lawo wabona lo unamandla lokho ukuthi ukwazi ukuvivinya inhliziyo aphinde ayivivinye ngempela lusho iBhayibheli othanda umakhona lokuzithanda qala lapho uNkulunkulu avivinya wonke wathi hayi manje kodwa wenze uthe wena ke uNkulunkulu akanamandla glory to God amandla akhe nje woveza kalulu thanda umakhona lokuthanda ushilo uthi usayivivinya hayi nini ngifuna ukuveza inhliziyo yakho ngiyayivivinya manje uNkulunkulu thanda lokho lakho hamba uxolisa ngixolele muphe shawuvalo udume izulu ngaphakathi azizwe ngathi uyahluthuka uyaphuma emzimbeni ngendlela acasuke ngayo ngoba fanele yenze le nto le yokuxolela so uNkulunkulu uyakuvezela buka akakuphele sesinganani ngisakuvezela amandla ami ukuthi ngiyemele nginamandla ayisimanga ngidinga inhliziyo yakho enkulu ezindaba mina Jehova ngivivinya inhliziyo ngihlola izinto ukuba nginike ukuze ke umuntu ngimnike kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe babeke lapho njengezithelo zezenzo zakhe okay sidila nezinqumo ezizokhipha izithelo zakho egcineni izinqumo esithathayo ukuba konke ngikhulumile uncike esinqumweni esuke sithathwe umuntu noma ngabe umfanekiso noma ngabe incike kuleli kuthiwa isinqumo and ezinye izinqumo siyakwazi ukuma kuzona ezinye izinqumo sikwazi ukuma kuzona mina nje uNkulunkulu angithethelele sengeke ngakhuluma izinto ngathatha izinqumo kepha uNkulunkulu aveze ukuthi wena ufisa kanjalo mina ngifuna kube kanje ile ngibona ukuthi akukho manje nami ngakubona uqondo kwami kungaphezulu kwami kuyenzeka kepha ngale ndlela engifuna ngayo ngqo cha kuyaphamana kuyenzeka ilobona khona ukuthi akusenzekile manje kwami wakho kwenzeka bekubona phela ngenzeki kwabo mina ngifundile ngendlela le kwenzeka amandla nje kaNkulunkulu uthina bese vula umnyango akekho mawuvala nokuvalile futhi umnyango akekho mawuvula ilo uNkulunkulu engifunayo owenza izinto zenzeke ngaphandle kokuthi ke ngilobe ukhathazeka ukuthi ungakhathazeki ngekusasa ukuthi uzogqokana ukuthi uzodlala ukuthi uzolala uthi ngoba izinkinga zosuku zenele uyazi ukuthi sinengikhathazo ayo wethu sinazi ingakhathazo ingakhle kwanele ukuthi ukhathazeke ngalokho kosuku ngoba zenzekile inkinga zosuku hayi ke sengiyokhathazeka ke ngonyaka ozayo after 5 years after 6 years now ufuna izinto ezingapha yikho indawo yokholo mncane uthi umbhalo sebekuzwa bonke base behlabeka ezinhliziyweni
bathi kuPetru nakubanye abapostoli. Madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Wayesethi uPetru bona-ke, Phendukani yilowo nalowo. abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. So ukuphenduka-ke kukhula isinqumo sithathile, uyabona sibonele ehlathini. Ingakho kumele uphenduke. Sikhuluma leyo nkulumo. Ngokhuluma ngokuphenduka-ke ukuthi ubona ukuthi indlela ehambayo akuyona, isinqumo sithathile akusona, bese uyaphenduka. Iyona vangeli indlela masubuze ngempela ukuthi nihlulelwa uNkulunkulu wesicelo. Sinali ivangeli. Phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe Yilowo nalowo bese baphathiswa egameni likaJesu Kristu. egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu Izindaba. khona niyakwamukeliswa, Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wathini, wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambenini. zisindiseni wena obalekela ekutheni wamukele uthando kaNkulunkulu bese uthatha isinqumo sokuthi nawe umthando uNkulunkulu obekuthanda. Yebo loo nto leyo. Isinqumo esakho. Siyabonga uNkulunkulu ngalesi sikhathi. Bonke abafundi babhadiswa uNkulunkulu sebethemba. Uzoyenza indlela iqhubeke nje ihlale nathi. Nisithinte kule mininingwane eniyibonayo laba abasafuna babhadiswa. uNkulunkulu uzoyenza indlela sifinyelela kina lonke. Egameni likaJesu Kristu. Cela sivalele ukukhuleka. Baba, egameni elihle lenkosi Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, mayethu David, Moya Ongcwele, sengathi ungaqondisa izindlela zethu Nkosi, silungise, sigcine izimiso zakho nezahlulelo zakho. Siyakhala Nkulunkulu, siyadinga ukulungisiswa, singagcini Nkosi ukukhonza igama lakho elingcwele elinamandla Nkulunkulu ngokungaqondi. Usitha uSathane ehlasela Nkosi imiqondo yabantu ukuba babheke izindlela zabanye abantu kepha bangazibheki bona. Kepha wena Nkulunkulu biza umuntu nomunye ukuba alungisise Nkosi indlela yakhe, ngokuba ngeke uyohlulelwa ngemisebenzi yomunye Nkulunkulu, kepha umuntu wahlulela ngemisebenzi yakhe, ngemidlingo yakhe nangezindlela zakhe. Siyacela Nkulunkulu, ngokuba ukuqonda okunjalo Nkulunkulu kungaphezu komcabango yomuntu, kungaphezu kokuqonda komuntu, ngokuba wena uhlolisisa izinhliziyo zethu, qonda Nkosi izindlela zethu nokugcina kwethu. Siyacela egameni elihle lenkosi Jesu, mayenziwe intando yakho. Siyaphenduka Nkulunkulu ngokuba sihambile Nkosi kule ndlela ngokubula, sahamba Nkosi ngokungaqondi. Siyacela usilungisise, usithethelele Nkosi iziphambeko zethu, izwi lakho sihambe ngalo ngokushumayela iqiniso ngokuphila phakade. Egameni likaJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi, oyisibani sezwe, siyacela ukuba sibe ngusawoti Nkulunkulu, uyolise imphefumulo yethu nezinhliziyo zethu. Ngiyakuyela Nkulunkulu imkhuleko yethu ngabo bonke abangcwele Nkosi abakhuleka phambi kwesihlalo sakho sobukhosi, bekhala imihla namalanga wonke ukuba balungisiswe. Egameni elihle lenkosi uJesu manje